Kuza khona ukuthi siyenza kahle na lento siyenzayo. Ngithanda ukukhuluma ngokukhuleka. Amen bazalwane. Ngokukhuleka. I'm sure baqeda incwadi kaEzra last week. Ubisiyophela khonapho asebekhuleka khona bonke bephenduka kwizono zabo and all those things. And which is good bazalwane. But uthola ukuthi umuntu engaqondi kahle ukukhuleka. Uma efuna ukukhuleka ahambe ayovula iBhayibheli afunde umthandazo wabo athi uyakhuleka. Amen bazalwane. Whereas as good as it was this iBhayibheli lezinto zibhalelwe ukuze thina sifunde kuzona. Not necessarily ukuthi fanele sizisho ngendlela abazisho ngayo. Amen bazalwane. And also si understand ukuthi thina sinesivumelwano esisha. Amen bazalwane. Uma uvula incwadi kaLuka chapter 11 uverse 1 and verse 2 le indaba yokufundisa ngokukhuleka iqhamuka lapho ngokaLuka chapter 11 uverse 1 and verse 2 ngicela oyedwa asifundele ngokusheshsha. ngokaLuka chapter 11 verse 1 and verse 2. Kwathi ekhuleka endaweni ethile esegcinile omunye wabafundi bakhe wathi kuye, Nkosi sifundise ukukhuleka njengokuba uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe. Nkosi sifundise ukukhuleka njengokuba uJohane wabafundisa abafundi bakhe. Amen. So it is interesting bazalwane ukuthi la uJesu lithi iBhayibheli ngokaLuka chapter 11 wathi eqeda ukukhuleka. So wayekhuleka bambona bamuzwa ukuthi uyakhuleka. Kodwa abadecide ukuthi sizohamba simlingisele ngalendlela akhuleka ngayo. Bathi Nkosi sifundise ukukhuleka. Abantu abaningi babuke kuJesu ngeNkosi nomsindisi. Kepha umuntu uthola ukuthi akayitholi ithuba lokuthi acele ukufundiswa ukukhuleka. So when it comes to ukukhuleka, uma khona abantu basethiwa bayathandaza umfundisi, umulalele ungathi oh lo usotesheshi. Lo umpostoli. Lo charismatic. Futhi charismatic kasibani. Ngicabanga bazalwane. Amen. Why is it that so? Ingenxa ukuthi laba bantu abacelanga ukufundiswa ukukhuleka. Into abayenzile bankopele ngendlela lo obaphethe okhuleka ngayo. Amen. So bona abanawo ubudlelwano direct kodwa bakopelile. Abanakho ukwazi yazi kukhona ukuthi sasiyenza imfundo sina sebancane esikoleni lento le uhlele desk ngala uhlele umfundi ngala niyabhala awusayikhumbuli answer lokhu kuzama ukulunguza umlunguzi uyibona mhlawumbe ubhale into wrong la ubhale uxaya ukuthi akuye hawo ngoba ngithi uright lo muntu kodwa ufeli na ufelile. So kwesinye isikhathi imikhuleko yethu sithola inenkinga ngenxa yokuthi sikopele umuntu okhuleka into wrong. Asinakho ukuqonda, we do not have the direct relationship the understanding kepha thina sikopele kulo muntu uthola ukuthi naye vele ubhale into wrong. So today ithi abafundi bakaJesu bathi yena sifundise ukukhuleka. And uzubona ukuthi uNkulunkulu had a purpose to understand something. Why extend lento ukuthi njengoba noJohane wabafundisa abafundi bakhe. So umkhuleko yinto okufanele ufundiswe yona.
akusiyo into ofanele nje uzenzele wena ngemizwa yakho, ngoba kukhona abantu ngenxa yokuthi awufundisiwe ukukhuleka ugcina umuntu eseshumayeza uNkulunkulu umethandaza usebala wonke ama-scripture. uNkulunkulu uyalazi izwi lakhe, uyena olibhalile, uyena omnikeze lona. So uma ukhuluma noNkulunkulu ukhuluma naye ngale ndlela okhuluma ngawo wena uthi ukhuluma nobaba wakho noma ukhuluma nomama wakho. Hayi ukuthi usofika ukuthi baba umthetho ngakhawu ufike ngo-6 umshayela umthetho. No. Even makuthiwa mhlambe ufika kuyena ufuna ukuthi yazi baba, I've been a good person. Ubaba uyena uthefana ufike ngo-6 la ekhaya, akadingi ukuthi wena uzomtshela ukuthi you've been a good person. Ukubonile lokhu, uyakwazi, uwazi nokuthi you've been a good person ngenxa yenhliziyo yakho yini le oyidingayo. Are you being a good person for his glory, or you are being a good person for your selfish reasons, ukuthi ufuna into ethize? So ingakho kubalekile ukuthi asifunde or sifundiswe ukukhuleka. Now nayinto ebalekile, uJesu kukhulu ayekwenze phambi kwabafundi bakhe. uJesu iBhayibheli liyasitshela ukuthi wayefundisa izwi lakhe ngendlela eyisimanga. uJesu wayenza imangaliso abantu abangaboni, abavula amehlo. Kepha abefundi bakhe akukho nendawo eyodwa lapho bafika khona bathi, "Hey Jesu, ngendlela ovule ngayo amehlo alowo muntu, sicela usifundise nathi ukuvula amehlo, ukwenza imanga. O sicela usifundise ukuthi nathi singalifundisa kanjani izwi likaNkulunkulu." Yindaba abefundi bakhe bangenzanga lokho. Kwakhona ukuqonda enhliziyweni zabo ukuthi uJesu lokhu wayekwenza ngenxa yobudlelwano ayenabo noNkulunkulu. Lo budlelwano bakhiwa yini? Bakhiwa isikhathi uJesu asichithayo esichitha noNkulunkulu ekhuleka, aze athi uJesu, lokhu engikwenzayo angikwenzi mina, ngikwenza ngoba ngibona uBaba ekwenza. Amen. Indodana ayenzi okwayo, kepha yenza lokho ekubona uBaba. Engikuzwayo kuBaba yilokho engikushoyo. Now iBhayibheli liyasikhombisa izikhathi eziningi. Ngabala for the sake of our notes, if ubhala uJohn 21 verse 25 ungafunda nje later ekhaya, but lokho kusihighlightela ukuthi uJesu kuningi izinto ayizenza and ezenza ngamandla, kepha abefundi they did not ask uJesu ukuthi abafundise lezo zinto. Bacela ukuthi uJesu abafundise ukukhuleka. Why ukukhuleka ubaluleke kangaka? Umkhuleko ilesikhathi lesi osichithayo wena noNkulunkulu, lapho uhlala wazi uNkulunkulu noNkulunkulu akwazi. Amen bazalwane. iBhayibheli ngokaGenesis lithi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba nakho konke, kepha wathi uNkulunkulu asakhe umuntu ngomfanekiso wethu ukuze lo muntu aphathe la emhlabeni, athi have dominion. uNkulunkulu wathi la uNkulunkulu wasemazulwini, thina soba uNkulunkulu bala emhlabeni. So uNkulunkulu wayesefuna ukuthi kube khona lobudlelwano, uNkulunkulu ophethe ezulwini nathi uNkulunkulu bala emhlabeni. Salahla ke lelo gunya masinikeza uSathane. Kodwa iBhayibheli liyasitshela ukuthi uNkulunkulu wayefika ngekhathi nje zantambama azohlala nabo abantu, abe nobudlelwano nabo. So uNkulunkulu used to come down physically azohlala nabo. Yilobo budlelwano ke uJesu uthe uMefesi phambaleni uNkulunkulu wabuyisela, but ubuyisela ngokuthi manje sizohlala phansi sikhuleke sibe nobudlelwano noNkulunkulu. Now, impilo yomzalwane fanele ibe na these two important things. Ukukhuleka nokudla izwi kaNkulunkulu.
ngoba iBhayibheli liyasitshela ukuthi uma sikhuleka ngentando yakhe siyokwamukela lokho uNkulunkulu asithembise khona. Amen bazalwane. So manje siyazi kanjani intando kaNkulunkulu uma singalifundi izwi laNkulunkulu? If umuntu efuna ukwazi ngizokhula kanjani one day ngibe njengoba umfundisi nabo abenza everything ukuthi babe njengoJesu. Because remember uPaul uzuthi hayi ngilandeleni mina bhekani mina njengoba nami ngibheka uKristu. Yabo? So sonke sibheka uKristu kodwa ke ngoba phela sikhona la emhlabeni uNkulunkulu ubeka abaholi phambi kwethu. We can look up to them. Kodwa how do we get to the level abakuyona? Izwi laNkulunkulu nomkhuleko. Ngoba emkhulekweni lapho ehlala khona phansi noNkulunkulu sixoxe naye akhulume nathi as well. So abafundi baJesu baqonda ukuthi kuyo yonke into ebalekile umkhuleko. Amandla okwenza imangaliso atholakala kuphi? Emkhulekweni. And hayi ngoba uye emkhulekweni uyofuna izimangaliso. Uye emkhulekweni uyofuna ubudlelwano bakho noNkulunkulu Baba. And while uchitha isikhathi naye uNkulunkulu wenza umsebenzi wakhe omuhle empilweni yakho. Amen. So siyathola ukuthi uJesu wayipreacher enkulu kabi. If ufunda uMateyu 7:28 and 29, iBhayibheli lithi kwathi uJesu beqede ukushumayela abantu bethi hey cha impela lo lento ayikhulumayo ingaphezulu. Asikaze sizwe. Ngicela ukuthi angifundele uMateyu 7:28 and 29. Mateyu 7:28 and 29. Kwathi uJesu eseqedile lawo mazwi, izixuku zamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba wayebafundisa njengonamandla kungenjengababhali babo. Amen. Ngabhala phansi kuMark 1:22 noLuke 4:32 isho the same thing. Uthi uJesu wathi beqeda ukushumayela bonke abantu bayicha impela lo unamandla. Lento ayishumayelayo inamandla. So abafundi even though bakwazi lokho, they did not ask for it. Abakufunanga, bafuna ukwenzani? Bafuna ukwazi ukukhuleka. So ukukhuleka kubaluleke kakhulu because ikhona lokhu okusenza ukuthi sikwazi ukuthola amandla. uJesu siyabona kuncwadi kaMark 1:31 ukuthi uJesu wayevuka ekuseni ahamba yokhuleka. Amen bazalwane. Amen. uJesu wayevuka ekuseni ahamba ayokhuleka. Kunesigaba futhi lapho uJesu ayekhuleka khona ubusuku bonke. And iBhayibheli uma lisitshela ukuthi uJesu wayekhuleka ubusuku bonke, siyaqonda ukuthi uJesu uma ukhuleka ubusuku bonke usukukhuleka isikhathi esiningi uzakha wena futhi uphinde uqinisa ubudlelwane nobani nobaba uNkulunkulu. Ngoba sizama ukuzichitha thina, we empty ourselves ukuze sikwazi ukugcwala uNkulunkulu empilweni zethu lento esizenzayo. So ziningi igaba ukufunda eBhayibhelini uzothola ukuthi uJesu wayevuka ekuseni ahambe yedwa because umkhuleko bazalwane into epersonal eyakho wena. Yebo sohlala sibanda as well, mhlawumbe sisikhulekela something specific, yabo, kodwa umkhuleko owakho wedwa, wena owakha ubudlelwano noNkulunkulu ukuze ukwazi ukuthi ube nobudlelwano obungcono. Bazalwane mfundisi, angithatha umndeni wami wonke ngithumba unkosikazi wami, yimina engichitha isikhathi naye ukuze mina ngimazi naye akazi. So I understand indaba uma sifike ekukhulekweni sifuna ukuthandaza only uma sisaba sonke. Kudingakala ukuthi wena ube nesikhathi sakho nje uwedwa noNkulunkulu and uzijwayeze wena leso sikhathi noNkulunkulu. And into ebalekile isekutheni ukuchitha leso sikhathi noNkulunkulu, uNkulunkulu uyena ozoguide kuzo zonke izinto ezibalekile ekudinga uzenze. Uyazi bazalwane, sometimes isikhathi siblame uNkulunkulu, kepha uNkulunkulu yena usesinikeza impendulo besifuna.
But inkinga yokuthi bekusagcwele amakhota eswini mfundisi. Kugcwele i-drink, kugcwele yonke into. uNkulunkulu uthe uma ekhuluma sangamuzwa. Because iBhayibheli liyasitshela ukuthi sinikeziwe umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uwona owazi inhliziyo kaNkulunkulu. Umoya oyingcwele ukhuluma nathi ngokomoya. So thina if sisenyameni, because bazalwane it is true ukuthi sisenyameni isikhathi esiningi. Uma sesiyakhuleka, we are securing ourselves, we are trying ukuthi sithulise inyama ukuze sikwazi ukulalela umoya. Kufana nokufasta bazalwane. Uma sifasta, suke sifastela thina, asifastela uNkulunkulu. Because uNkulunkulu yonke into ayezoyenza wayenza ngoJesu esiphambanweni. So uma sesifasta, suke sisifastela thina ukuthi sikwazi ukuzwa silalele lokhu umoya ositshela khona. Amen bazalwane. Amen. So isikhathi sathi umuntu aza ukuthola umsebenzi bazalwane angeke ngifastisele. Ufastela uthi uNkulunkulu amuve ngomsebenzi, or ufastela ukuthi wena ukwazi ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini ngesikhathi samanje. Kambe uNkulunkulu esibiseke wena hayibo vula isipaza shop. But when you silence that voice, because when I also decide ukuthi mina engizokwenza ngizothola umsebenzi kwaEdgars. uNkulunkulu athi hayibo kukhona umzalwane onomqondo ofana nowakho. Uma selihlala nobabili ngizokwazi ukuyenza lento le. Kodwa wena ngenxa yokuthi awusenyameni usubheke le picture onayo emqondweni, not ukulalela ukuthi uNkulunkulu uthini, uzithole end up not being able to receive what God has put aside for you. Amen. iBhayibheli lithi uNkulunkulu usinikezile osiphile zonke izinto esidingayo. Amen bazalwane. So uNkulunkulu has made a provision yayo yonke into esoyidinga la emhlabeni. So issue as understand namhlanje ukuthi uNkulunkulu usesithathile isteps sokuqala futhi sokugcina. Sekuyithina manje sisondele kuyena. Yakhe iBhayibheli lithi draw near uNkulunkulu. Sondelani nina kuyena uNkulunkulu. Nisondela kanjani? Sisondela ngomkhuleko. Sisondela ngezwi kaNkulunkulu. Ngoba if umkhuleko ungahambisani nezwi kaNkulunkulu, lo mkhuleko futhi akusiyo umkhuleko. And umkhuleko bazalwane owethu thina esindisiwe. Amen. Umuntu ongasindiswa yakhe ingakhulekela nabazalwane. Ayikho because uNkulunkulu does not even recognize. uNkulunkulu lo muntu umrecognize uma ethatha isinqumo sokuthi namhlanje ngiyakholwa ukuthi uJesu wafa efela izono zami, ngiyamamukela njengenkosi nomsindisi wami. That's from that day. Otherwise uNkulunkulu into ayenza kulo muntu nje umusa wakhe nje kuphela. Kanti thina esesindisiwe sesinobudlelwane naye uNkulunkulu sewubaba. Uma ngihamba la ngaphandle ngisukela umuntu athi we baba kaKharisi ngicela ungipha u50 cent ukuyothenga isiqede. Yazi akuna obligation ukuthi ngimuve. Ngathi yazi ubaba manje wena sumcela imali yesiqede yabo. But makunomusa ngamuve. Kodwa uma umfana uKharisa ethi Wacula ufisa wesiqede. Isandla siyaphi sibakethe. Yamnikeza. Amen bazalwane. Amen. Noma bekuthiwa uKharisa ekseni mhlawumbe kuthiwa akavuke enza umbhede wangawenza. Uma sefika emini ethi mina ucela imali yakhe, ngisho ekseni awenza umbhede. Because sesilungisile leyasekseni. Mhlawumbe sibese ngishaya nje kancane. Just move on. Umefika, I will do that. And isikhathi esiningi thina bazalwane into esivimbayo ekutheni sikhuleke kuNkulunkulu ngoba sicabanga amaphutha ethu nezono zethu. iBhayibheli liyasitshela
uma ufunda incwadi ka-First John chapter 2 verse 1 and verse 2 zosifundela kwethu. Kodwa Papa, First John chapter 2 verse 1 and 2. Read for us. Bantwana bami, nginilobela lokhu kuba ningovi. Kepha umuntu ona sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo. Yena uyinhlawulo ngezono zethu, kungengezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. Amen. So izono zethu sithethelele. Amen. So masiya kuJesu ngokukhuleka. Asikhohlwe izono zethu. uJohn uthi ngiyabhala kimi ukuze ningovi. Kodwa uma ukhona owonayo, utheni bakhona owonayo? Sinommeli kuyise. Sinommeli kuyise kuJesu Kristu. Bese kuverse 2 athi izono zethu zithethelwe kodwa hayi zethu kuphela, kodwa ezezwe lonke. Amen bazalwane. So abanye bethu asiyi ukuyokhuleka ngoba sicabanga ngesono noma ngephutha esilenzile. Ngithi kuwena woza kuJesu. Kodwa umhlabeleli sishathi woza kuJesu noma niki. Woza kuJesu noma niki ungesabi. You know, so but thina asekho maniki because sesindisiwe izono zethu zithethelelwe. Siwashiwe ngegazi lemvanga. Amen bazalwane. So uma kufika kwindawo yomkhuleko kudingakala ukuthi siye kuJesu. Kwincwadi yamaHebheru ithi siza esihlalweni sobukhosi with boldness, ngesibindi. Singenakho ukusaba. So uma ngiyathi ukhuleka ukhwela bayisiphi isimo kudingakala ukuthi uye ngesibindi. Wavela uJesu wafa efesiphambanweni efela izono zakho ukuze wena ukwazi ukuba nobudlelwano noNkulunkulu Baba. Amen bazalwane. So ngiyachallenge ukuthi asibe naleyo nhliziyo open ukuthi singakwazi ukuapproacha uJesu approach uNkulunkulu Baba sikhuleke sazi ukuthi yena uyasithanda. Amen. Ngicela sivule incwadi kaMateyu chapter 6. Now, uma sivula incwadi kaMateyu chapter 6, ave kubalekile ukuthi siqonde ukuthi kukhona ukukhuleka okurong, kukhona ukukhuleka okright. Ngoba phela abantu bathi as long as uthandaza nje. As long as uye esontweni nje. Cha bazalwane, as long as usindisiwe. As long as uye esontweni. Yebo uye esontweni liyakhuthaza iBhayibheli. Incwadi yamaHebheru ithi singayeki ukuhlanganyela kwabakholwayo. Ngoba uba kuthiwa ukhona ngaba awutholi imfundiso namhlanje. So ingakho iBhayibheli ithi singayeki ukuhlanganyela. Kodwa ukuba la ungasindisiwe akukusizi kangaka. Okay, at least useduze ukuthi ungathola izwi. Kodwa kubalekile ukuthi ube la ube ukuphi usebenzise kaNkulunkulu usezwini kaNkulunkulu. Amen. Ngicela uqale from verse 5. Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi. Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi. So uJesu already said kukhona into wrong uma nifana nabazenzisi. Ngokuba bethanda ukukhuleka beme emasinagogeni. Abazenzisi bayathanda ukukhuleka. Uyazi kukhona abantu okudume ukuthi hayi ave khuleka they prayer warrior. So ukuthanda ukukhuleka akusho ukuthi ukhuleka kahle. Uthi uJesu ningabi njengabazenzisi abathanda ukukhuleka bemile emakhoneni. Ukhuleka mfethu. Ngokuba bethanda ukukhuleka beme emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebekwamukele umvuzo wabo. Uthi uJesu abazenzisi sebawamukele umvuzo wabo. Umuphi lo mvuzo? Kukhona abantu okwaziwayo enkonzweni ukuthi hey, that's a prayer warrior. I-intercessor. Lo muntu umvuzo wakhe yilokho abantu abakushoyo ngaye. Not uNkulunkulu akushoyo ngaye.
not imkhuleko ephenduliwe ayikhulekile, but abantu kuthiwa hey siyamazi umeqala i-online prayer ngo-10 ebusuku kuyoze kushaye u-8 ekuseni udume ngalokho kodwa uNkulunkulu akathokozi. So ukhona ukukhuleka okungekho right lokho okwenza ukuze uthole i-approval yabantu. Uyazi khona abantu ufundisa ukuhlala nabo ukukhuleka isikhathi singana nje ukuthi nje ushaye ngempela ukukhuleka usushaya isikhathi singana uthi kanjani akunona i-hour 2 hours 3 hours bese yazibuza ukuthi hayi umuntu akubuze lento le lo muntu the only thing afuna ukuyenza ukuthi umuthe wena mfundisi ushaya 30 minutes athi hayi mina ngawushaya 4 hours ufuna ukuthi wena uzizwe umncane and ileyo reward phela azophuma nayo kodwa akatholanga i-reward from uNkulunkulu. So angisho ukuthi akufanele sikhuleke isikhathi eside kodwa lokho kwenze kuphi ekhosombe lakho uwedwa. Angabi into osudume ngayo la kepha awunakudlala noNkulunkulu. Awuqhubeke mfethu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamkele umvuzo wabo. Kepha wena nxa ukhuleka ngene ekamelweni lakho uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyihlo osekusithekeni noyihlo bone kusithekeni uza kukuvuza. Amen. So athi kepha wena uma ukhuleka ngena in your secret place ukhuleke. Akusho ke bazalwane ukuthi asikhuleki phambi kwabantu. Cha. uJesu la kwincwadi kaLuka chapter 11 uma ekhuleka bembona bathi ngena sifundisa ukukhuleka. So wayekhuleka in public. Uma sikula service siyakhuleka. La ebandleni siyakhuleka. But uJesu into azama ukuyiveza la wena uma wakha isikhathi sakho noNkulunkulu hamba uyokwenza eceleni ube nobudlalo noNkulunkulu ukhuleke kuyena ukhuleke kuBaba not kuNkulunkulu. Asho ukukhuleka kuNkulunkulu uthe ukhuleke bani mfethu kuyihlo. So thina asibizwelanga ukukhuleka kuNkulunkulu uBaba njengomuntu okhuleka kuNkulunkulu kodwa umuntu okhuleka our heavenly Father uBaba wethu osezulwini. So into esenza ukuthi sigcine sibone uNkulunkulu njengoNkulunkulu njengomuntu esingabudlelane nabo isono esasingene kusona kepha izono zethu zithethelwele manje uNkulunkulu kufanele simbone njengobani njengobaba. Qhubeka mfethu. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi uma nikhuleka ningathemelezi. Ngicela sifunde kuyesigisi that part because yesigisi I think ibe kahle. Nasigisi lapha. And when you pray, do not keep on babbling like pagans. Do not keep on babbling. Ungalokuphindaphinda nje into engekho just because ufuna ukuthi ukhuleke isikhathi eside. Bazalwane umkhuleko isikhathi lapho ohleli uxoxa noNkulunkulu ngendlela okwazi ukuxoxa ngayo nomunye umuntu. Ngiyizwa abantu bekhuleka athi umuntu oh Father God I pray Father God oh Father God igama Jesus Father God wenza ukuthi Father God we like wenze njani. Imagine twala kuba nomfundisi nomfundisi ngihamba nomfundisi ngaba kuba nomfundisi ngaba ngithi that won't be a conversation. Umfundisi kula kwenze njani ndoda asikhulume walokho umfundisi and ungaloku phinda izinto khuluma nami ngikuzwe
Uyabona le yokuphinda izinto ifana ke masiqhubeka nalento lokuthi umuntu manje uyakhuleka athi ngiyakhuleka bese asho ubaba wethu sezulwini base amen asho sekhulekile. Bazalwane ukuthi into oyishilo iqala ngokuthi Heavenly Father yathina ngokuthi in Jesus name akusho ukuthi umkhuleko lo. Umkhuleko ubudlelwane. Khuluma noNkulunkulu ngenhliziyo yakho. uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho. Ithi iBhayibheli nezidingo zakho uyazazi ngaphambi kokuthi uze uzilethe kuyena. But siyaziletha kuyena izidingo zethu ngoba sithi kuyena no akekho umunye esingayakela ngaphandle kwakho. So in fact uma simenshina izidingo zethu kuNkulunkulu is part of worshiping uNkulunkulu. Ukuthi I could have went somewhere else. Kodwa ngiza kuwena Baba. Ngoba akekho omunye ozokuphendula ngaphandle kwakho. So uma sikhuleka mfundisi abanye bajabula babesho lokho babeza kuzokusho. Siyathanda masikhuleka sishaye amahubo 23. Si uJehova umbuswa angiyoswela. Suphi ushawa ngezo kunjalo. According to the word of God, that's very repetition. Uphinda into eyodwa engena ngisho okuthize enhlizweni yakho. Ubawa usinkomo lapha sizana. Wena umama mfundisi. About 3 or 4 people about usinkomo. So you understand ukuthi yini kwelusinkomo. Awazulusa ngithi. So you don't relate with yini ukulusa. So when you say uJehova umalusi wami, you don't relate. Because I understand lutho ngokwelusa. So it is vain repetition for you. uDavide wayeumalusi. Why understand ukuthi mina njengoba umalusi yini enhle ngokuba nomalusi ongcono kunami. Usebenza sisi? Chris, igama lekampani? Nenzani? Technology. So, une supervisor. Report about. We manage. So maybe you understand that we manager more than we lose. Because as a lose. Uma yele kule ngathi yazi Jehova ukwenza njenge manager empilweni yakho. Enzono ngale manager emsebenzini. Ngoba uma kune pressure le manager le iyangithethisa. Kepha wena noma kuthiwa ngenza amaphutha awumthethisi. We are correct. So that is more relevant to hear umekhuleka than ukuthi uhambe uyothatha uJehova umelusi wami ungena idea ukuthi umelusi wenzani. So in uJesu methi asingalo kuphinda amazwi esiwezwe eshiwa abanye abantu. Umuntu athi uJesu uyigonyama kaJuda. What do you understand about igonyama kaJuda? You don't understand that. Kodwa wena ubiza uJesu igonyama kaJuda. But it's got no inclination, a relation kuwena. So ingakho masikhuleka kuthi asikhuleke uNkulunkulu sizilethe thina uqobo lethu ngokuqonda kwethu ngokomoya nangokuqonda kwethu ngokomqondo. Then sizokwazi ukurelate kahle noNkulunkulu. Omunye umekhuleka ushaya ubaba wethu osezulwini. Mfundisi, ubaba wethu osezulwini. uJesu wafundisa abafundi bakhe ukukhuleka ngoba sasingafiki isikhathi sokugcwaliswa kwesithembiso esikuJesu Kristu. Sasingafiki isikhathi. Ingakho nje uma ukhuleka kwabathezulwini akamention nje ayi uJesu lokhuleka. Ngaba mama uJesu bese athi
kwincwadi kaJohn chapter 16 athi kuze kube yimanje angaceli lutho kuBaba egameni lami. Celani ke egameni lami uBaba uyonenzela konke elidingayo. So uma ukhuleka uBaba usezulwini, you are also praying in vain. Because uBaba usezulwini it's got nothing to do with Jesus. uBaba usezulwini uthi usithethela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abanamacala kithi. Kepha amacala ethu have already been forgiven. Ufundile mfowethu. So uma usukhuleka wasezulwini, you are actually praying in vain. Because usuphikisana nesithembiso esisha ongaphansi kwaso esithi ngibhala lokhu mina ngoba izono zenu zethethelele. Thina bazalwane sesibathethele abantu ngenxa yokuthi sithethelelwe. Hayi ngoba ukuthi siyabathethelela then uNkulunkulu. Isifuna sakudala lesi ebekudala ukuthi thina siqale eqala senze okuthize ukuze uNkulunkulu asiwaze. Ingakho uma ufunda incwadi kaDeuteronomy 28 lapho uthi hey nazi ibusiso kuwena uma ugcina imithetho yami ngizokubusisa kanje. Kepha uma uphula umthetho uzoqalekiswa kanje. Isivumelano sakudala uJesu wafika wawugcina wonke lo mthetho kwathi iqalekiso lezo zasuswa kepha izibusiso zasithola. Ithi iBhayibheli incwadi kwabaseGalatia chapter 3 uJesu wathatha zonke iqalekiso zethu ngoba uqalekisiwe olenga emthini. So iqalekiso zethu zasuswa kanjalo. Ingakho nje mase sikhuleka manje sikhuleke sibe noqonda ukuthi uNkulunkulu usekwenzile konke okuhle asithembise khona. Amen. Kubeka phezulu. Ningathemelezi njengabezizwe. Ningathemelezi. Kubeka. Ngokuba bathi bayakuzwiwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Ngakho ke maningafani. Ngokubuyihlo uyakwazi nikuswelayo ningakaceli kuye. uNkulunkulu uyakwazi esikuswelayo singaceli kuye. Bazalwane ingakho nje uNkulunkulu wadecide ukuthi singazazi lokuzazi nasonke sihlela asifele siphambalweni amacala ethu wonke lezono zethu zithethelele. Uma ufunda incwadi kaIsaiah 53 uzokuthola konke uNkulunkulu akuprofetha ukuthi kuyokwenzeka ukufika kwaJesu. Nakho konke ama-benefit bese wathola ngokufa kwaJesu esiphambalweni. Ngoba bazalwane phela ngemvimbo kaKristu siphulisiwe ngemvimbo yakhe. So even noma sigula siyokhuleka asikhuleki njengabantu abasacela uNkulunkulu ukuthi akwenze sekwenziwa. Amen bazalwane. Amen. So uma umuntu ogulayo sikhuleka lo muntu sesikhuleka ngegunya lokuthi uNkulunkulu sewakwenza lokhu. Manje sesikhuluma nemoya ephezulu kwalowo muntu ukuthi iphume ngoba ukugula akuveli kuNkulunkulu. Yebo kwi-Old Testament kwakufika ukugula kulethwa uNkulunkulu. Kepha kwi-New Testament iBhayibheli liyasitshela incwadi ka2 John chapter 1 verse 3 ukuthi akukho umnyama kuNkulunkulu. So if kukhona ukugula uJohn 10:10 elithi the thief comes but to steal, to kill and destroy, but I've come that they may have life and have it abundant. Isela lize uzokwenza. So uma kukhona umuntu ogulayo ayekho umuntu ogulayo namhlanje ngoba eshawa uNkulunkulu. Kepha uma singalazi izwi kaNkulunkulu uthi umuntu uma egula ahlale phansi athi hey ngiyagula ngoba ngina 16 angibalalelanga abazali bami bethi angahambe ekhaya. Ngahamba ekhaya wangishaya umhlaba sekukubi sekuje bese umuntu ahambe ayogxeka into yakudala. Kepha iBhayibheli lithi uma umuntu eUKristu uyisidalwa esisha konke kwakudala kudlulile.
okusha sekufikile kuwe. Amen bazalwane. Amen. So asikwazi ke then ukuthi uma si approach uNkulunkulu si approach njengomuntu osadinga ukuthi enze something uNkulunkulu usekwenzile kudingakala manje ukuthi siye with boldness kuNkulunkulu sikhulekele uyazazi idingo zethu. Amen bazalwane. Qhubeka mfethu. Ngakho ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi nikuswelayo ningakaceli kuye. Ngakho ke anokhuleka kanje nithi Baba wethu osezulwini. Ngicela ufunde elesingisi leyo part. This then is how you should pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For if you forgive men when they sin against you. Fine, you can stop there. So in the beginning, was going to highlight that Jesus uthi uma kukhuleka, I like the English version. It's you pray in this manner, ngalendlela, not ukuthi niphinda lokho, ngalendlela. And I think you know they confuse abantu abaningi ukuthi bakuthiwa sikhuleke isizulu besisho isizulu baba sesizulu bangcolisa igama lakho, you know, then we think that is prayer. No, just imagine mfundisi uba kuthiwa wena uma ufuna ukutshela umama wasekhaya into emnandi uhambe uyothatha incwadi kaShakespeare every time umfundele uShakespeare angafola indaba noShakespeare not now ufumtshele wena okushoyo okufisa okusenhlizweni yakho. Ingakho uma si-approach uNkulunkulu si-approach ngenhliziyo zethu not ngezinto ezishiwo abantu. Quite interesting mfundisi uSmith Wigglesworth once said, if you pray 7 times for one thing, you pray 6 times in unbelief. Amen. Uzokhuleka isikhombisa for into eyodwa usukhuleke okuyisithupha ngokungakholwa. Why asho kanjalo? Ngoba kufanele sikholwe izinto uNkulunkulu asenzele zona. Uma sifika kuyena siyabeka kuyena iy'celo zethu. Emva kwalokho bese siyambonga siyamdumisa. Uma kuwukuthi kune-delay lezinto esiyilindile, asisayi kuNkulunkulu siyocela, sesiyasombonga uNkulunkulu ukuthi impela ukwenzile. Sesiyacela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu siyazi ukuthi uphendulile lokho, kodwa ukhona ukuvimbile. Nkosi siyakhuleka usinikeze ubuhlakani ukuthi sikwazi ukubona ukuthi yini le efanele siyenze ukuze sikwazi ukwamukela these things. Yabo. So kwesinye isikhathi sinocela izinto esingakabi ready for them. Because iBhayibheli yasitshela uma ufunda incwadi Hebrews 6 verse 12. Ithi ukufanele sibe khona i-faith ne-patience. After sesibe nokukholwa kudingakala ukuthi sibe nokubekezela. So manje uma sisabekezela sisalinde izinto esikhulekele kudingakala sikhuleke simbonge simdumise uNkulunkulu up until sizibone ngamehlo lezinto esizikhulekele. Singavumi uSathane ukuthi asiconvince ukuhamba kwesikhathi sitshela ukuthi into esikhulekele uNkulunkulu akayiphendula ngekukhuleko yethu. Uma sesikhulekile kudingakala silinde, but silinda ngokholwa. Those that wait upon the Lord, He shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and never fail. So kubalulekile ukuthi uma sesikhulekile sasibeka icelo zethu kuNkulunkulu silinde. Kepha asilinde sihlale singenzi lutho.
simbonga uNkulunkulu, simdumise uNkulunkulu. Uma ukhona ezinye futhi icele sinazo, siyayisubmit again, but we live our life singekho worried ngezinto. Ingakho ufunda ufunda lencwadi le kaMateyu chapter 6 ufika 25 uziyofika lapha ku-33. Izwa uNkulunkulu likhuluma ukuthi hayibo nina ni worried ngezinto zokuphila every day, simple thing ukudla. uNkulunkulu ugqokisa utshani. uNkulunkulu upha inyoni ukudla. How much more ubaluleke kakhulu wena uNkulunkulu kunalezi zinto. Funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, not ukulunga kwakho, ukulunga kwakhe uNkulunkulu. Inkinga sifunda izwi kaNkulunkulu singaliqondi bese cha uNkulunkulu uzophendula inkulumo yakhe uma mina ngilungile. Cha, ukulunga kwakhe esithembisweni sakhe asenza kuKristu uJesu okuzokwenza ukuthi wena uma uya kuyena usijabulisa kuyena athi konke lokho okufunayo okudingayo ngizakunikeza khona. Aphinde futhi akukhuze athi yeka ukusixaka ngekusasa. Inkinga zakusasa zi-enough. So inkinga zanamhlanje zi-enough namhlanje for cancer kunamhlanje. Uma siba naleyo nhliziyo siya kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyayazi uyizwile inkhuleko yethu. Kwincwadi ka1 John chapter 5 ikhuluma lokho uma siya kuNkulunkulu sikhuleka ngokukholwa. Uma sikhuleka ngokukholwa uJesu ulalela aphendule inkhuleko yethu. Siyazi ukuthi uJesu uyayizwa ayiphendule. Bazalwane, even uma ufunda incwadi kaDaniel uyathola ukuthi uDaniel wathi bekhuleka even though kwamthatha 21 days ukuthi athole umbiko owafika negelosi. Ingelosi yathi kuyena ngosuku lokuqala ukhuleka wazwakala ezulwini. uNkulunkulu wayithumela ingelosi ukuthi ilethele impendulo. So bazalwane, ngithanda ukuthi nina asibe the attitude a different towards prayer. Sazi ukuthi sonke uNkulunkulu usiphile igunya lokuthi sibe nodlelwane naye. Ingakho thiwa sinabantwana bakhe. Uma sinabudlelwane naye fanele siye kuyena ngokukhulu ukukhuleka. Siye kuyena sazi ukuthi uma sihlala sikhuluma naye uNkulunkulu uyasizwa. Siphinde futhi sineze isikhathi ukuthi akhulume nathi back. One of the things that I do when I take time away with prayer, I take my Bible with me. I'll start reading. Because ngizothatha isikhathi nawe. Ngifunda iBhayibheli. Bese ngiyakhuleka. Bese ngiyathula. Nginikeza ithuba loNkulunkulu ukuthi akhulume nami. Ngenza ukuthi akhulume nami loud and good, or akhulume nami ngizwe ngaphakathi, or kube khona iscripture lapho uNkulunkulu athi uvula lapha. Because why ngiyovula uMateyu chapter 7. Ingafika kuMateyu chapter 7 uNkulunkulu akhulume nami. So ave balekile bazalwane ukuthi sinikeze uNkulunkulu isikhathi. Sengene emaphethelweni ngenxa yesikhathi bazalwane. Ngicela usifundele mfethu Hebrews chapter 6 verse 12. Hebrews chapter 6 verse 12. Hebrews chapter 6 verse number 12. Yes. Ukuba ningabi buthuntu kodwa nibalingise labo abadla ifa lesithembiso ngokukholwa nangokubekezela. Ngokukholwa nangokubekezela. Nathi sizokwazi ukuthi sibone izithembiso zikaNkulunkulu zenzeka empilweni yethu uma sihleli kuphi ekukholweni nokubekezela. Sikholwa izithembiso lezi uNkulunkulu asinikeze zona. Ngicela sifunde uMatthew 7 from verse 7. Celani khona nizakuphiwa. Celani nizaphiwa. Funani khona nizakufumana. Funani nizakufumana. Ngqongqothani khona nizakuvulelwa. Ngqongqothani khona nizokuvulelwa. Ngokuba yilowo naloyo ocelayo uyamukeliswa,
Noma uphoqelayo uyamukeliswa. Uma ucela uNkulunkulu Baba uyomukeliswa. Angazi mflathi bazalwane kusho iBhayibheli awusho nje. Uma ucela uNkulunkulu uzawumukelisa. Qhubeka phezulu. Nofunayo uyafumana, nongqongqothayo uzakuvulelwa. Yeah. Noma ngumuphi umuntu kini ongathi uma indodana yakhe icela isinkwa ayinike itshe, noma icela inhlanzi ayinike inyoka na. Ngakho ke uma nina enibabi nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle, kakhulu uYihlo osezulwini uza kubapha okuhle abacela kuye. Amen. La uJesu ukhomperisha thina bantu la emhlabeni besazi uNkulunkulu. Uthi uma thina la emhlabeni sibabi sinje sikwazi ukuthi izingane zethu uma sicela isinkwa sizinikeze isinkwa sizinikeze amatshe, how much more ubaba wethu osezulwini. So bazalwane, in closing ngicela ukukhuthaza uNkulunkulu evumile sizobe siqhubeke singene deeper into how are we supposed to pray. But ngithanda ukuthi namhlanje uNkulunkulu simply uthi thina ngiyathanda uNkulunkulu uthi thina kulendlela engifuna ukuthi ni-approach ngayo. Kodwa le ndlela le ikumuntu ngomuntu. Ukhona omunye umfundisi wathi yena akakhuleki for more than 15 minutes at a time, but awupheli 15 minutes engakhulekanga. So lo mfundisi ukuthi yena uhlale enze sure ukuthi uconnected noNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Uma ehamba uyacabanga ukukhona kukaNkulunkulu. Uma ehlala phansi ethi hey ake ngikhuleke mhlawumbe ushalo 15 minutes wakhe bese ayaqhubeka nosuku lakhe, but awupheli 15 minutes engarecognize uNkulunkulu wena baba awuve umuhle baba awuve ukhona. Uma sibuka ubaba wethu sezulwini usinikeza iformula ukuthi masikhuleka uNkulunkulu kufanele sifike sidumise uNkulunkulu. Uma siqeda ukumdumisa uNkulunkulu bese sifaka icelo zethu. Uma siqeda ukufaka icelo zethu siyamdumisa again. Ngoba incwadi yaseFirst Thessalonians chapter 5 ithi kufanele simdumise uNkulunkulu simbonge njalo. Le injongo kaNkulunkulu ngempilo zethu sihlale simbonge uNkulunkulu. So bazalwane ashintshe inhliziyo zethu towards prayer. Asikenze umthandazo kube inkolose, kube yinto esiyenza ngoba siyenzela abantu. Kepha akube yinto esiyenza intentional. Sithi sifuna ubudlelwano noBaba. Sifuna uhlala phansi sikhulume noBaba. Sibe real bazalwane. uNkulunkulu uyazazi inhliziyo zethu. uNkulunkulu uyazazi izidingo zethu. So masihlala phansi asibe intentional. Uthi Nkosi yimi lo phambi kwakho. Yisize. Uyazi bazalwane, uNkulunkulu njengoba umasindisa ithi iBhayibheli wasipha umoya ogcwele. Umoya ogcwele the English version ithi obe deposit. Obe isethembiso. Isethembiso sokuthi uJesu usazobuya. So wasipha umoya ogcwele. Umoya ogcwele wathi uJesu ngoJohn 16 uyosifundisa zonke izinto. Bese kuthi incwadi yabaHebheru chapter 10 lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu yokwenza izinto esisha nabo. Akasekho omunye oyofundisa omunye ukwazi uNkulunkulu. Meaning wena uNkulunkulu siyomazi ngezwi olifundiswe lona, umazi wena uqobo lakhe, hayi ngoba ulingisa omunye umuntu. So I want to encourage you for the week ahead. Akuthi uzakushintsha indlela okhuleka ngayo. Spend time noNkulunkulu, ube open and honest, ungazama ukumemorize ukuthi umthandazo nomthandazo uthini. Ngoba khona abanye abantu uma urecord umthandazo wakhe this week no next week uzosho exactly the same thing. Uzosho exactly the same thing. Then asakhe ubudlelwano noNkulunkulu.
awukwazi ukwakha ubudlelwano noNkulunkulu uma the only thing oyishoyo kuyena is hello daddy, bye bye daddy. Uyakhuluma inhliziyo yakho, ayazi inhliziyo yakho. Nawe uzokusiza ukuthi uyazi inhliziyo yakhe. Angesithi noma uma sikhuleka sazi ukuthi ukukhuleko akusiyo into nje yokuthi ngaso sonke isikhathi siza nezicelo kuNkulunkulu. Uyakwazi ukuthi uchithe isikhathi emkhulekweni umbonga nje uNkulunkulu kuphela. Awuzami ukuthi leviki elizayo ukuyinikeza isikhathi kube khona izinsuku nje zanamhlanje zombonga nje uNkulunkulu kuphela. Ngicele lutho ngaphandle kokumbonga, ngaphandle kokumdumisa, ngaphandle ukuthi ngimazise ukuthi ungubani empilweni yethu. Yazi bazalwane, let's not forget ukuthi uNkulunkulu unguye, akashintshi. Kepha uma simdumisa, simphakamisa, asimshintshi uNkulunkulu, simphakamisa kuphela ezimpilweni zethu nasezinhliziyweni zethu ukuze sikwazi ukubona ubuhle bakhe bumanifesta benzeka empilweni zethu as well. Akekho umuntu ongashintsha uNkulunkulu, but thina siyaphakamisa uNkulunkulu empilweni zethu kushintshe izinto ezithize empilweni zethu. Ngicela sibalale. Baba, siyabonga uNkulunkulu umuhle kakhulu. Izwi lakho linamandla, izwi lakho liyaphilisa. Baba, sesikhulekile salifunda izwi lakho, siyezwa Nkosi ukuthi wena isifiso sakho ukuba nobudlelwane nathi. Isifiso sakho ukuthi size kuwena Nkosi ngenhliziyo zethu. Bona Nkosi uyazazi, noma uzazi kodwa Nkosi you still want us ukuthi size nazo inhliziyo zethu sizibeke phambi kwakho. So Baba, siyabonga, siyakudumisa ukuthi Lord izwi lakho ngelibuyele bona lilambatha. Ukhona okusha okuqalile empilweni zethu. And wethembekile wena uzamfeza. Siyakhuleka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga Moya Ngcwele njengokuhle ngaphansi thina ukuthi you bring into remembrance izwi kaNkulunkulu. To you Father be the glory and honor now and forevermore. In Jesus' name we pray. Amen.